Hallelujah. Salibonani bazalwane. Hallelujah bazalwane. Siyabingelela. Umasina la. Yeah. Ngibuyile bathize abadala kufanele ngibuye la ngizokuqedelela noma ngithize to be continued. So manje sizo-continuisha sizoqhubeka-ke naye chapter 2 siqale ku-verse 12 siye ku-17. Revelation chapter 2 verse 12 to 17. Bazalwane, ngicela-ke ukuthi ngisabingelela abafundisi bendawo nonkosikazi wabo, ngibingelele ubaba bonke abakhona. Amen. Ngibingelele abomama besasa. Amen. Ya, ngicela ukuthi lo moya ungangeni. Umuntu bangamnikeza bathi akazoshumayela naye wani bese sinabona ukuthi angavula imali. Yeah. Ngoba ngishaye izandla sengibona ukuthi ngi-powerful, sengifuna ukuyovula imali. Ngiyawukhulekela lo moya ungangeni la ekhaya. Umoya wezikhundla ngiyawukhulekela nawo ukuthi hhayi ngakule mali. La akunachempion, la akunascaling, bathi imboza yala wenza lokhu. La esiyalingana phambi kobuso bukaNkulunkulu. Sonke we are capable ukuthi singawenza umsebenzi, singayihambisa inqola. Sekuya ngokuthi uNkulunkulu ukhethe bani kuleso sikhashana leso alokhetha ngaso. So uma ukhethiwe-ke ngicela ukuthi bese ungafuni ukukompithe nathi sekune-competition. Competition ayikho healthy ebandleni lakaNkulunkulu. Into ebalulekile ebandleni ukuthi unezindlebe yini zokuzwa. Yizwa, ungabheki ukukhuluma bani. Ungabheki ukuthi le message iphuma kubani. Ngenze ukuthi iphume emlomeni wami kodwa ayibuyi kimi nami ngisuke. Abalalelayo bala ebandleni, they understood ukuthi as much as bangabafundisi khona lana babanike instruction ukuthi hlalani phansi ngoba ngifuna ukuphuza. Hlalani phansi ngizosukumisa lo omncinyane lo ongabhekeki bese kuba nguye ozoniphuza. So ngiyathemba futhi ukuthi nakule viki abafundisi abazongizonda baxabane nami ukuthi ngisengikhuluma indaba zabo. Abanye mhlawumbe ngike ngababonela somewhere. It's not about wena ngibonele. And unfortunately it cuts across the board. Uthi uJesu ngikhuluma ngale nkemba ela emlomeni wami, kusho ukuthi izwi lakhe liba yinkemba khona ukuhlukanisa likhaliphe enhlangothi zombili. Kusho ukuthi alikhethi, akusithi kuphela izoni bese abafundisi ngoli nabo la kufanele ukuthi likhathe khona liyakhatha. So kuhle ukuthi singabantu simhloniphe uNkulunkulu, because abanye sebacabanga khona sebalingana noNkulunkulu. Bacabanga ukuthi bayalingana noNkulunkulu ukuthi whatever abakhulumayo fanele kwenzeke. Angithi siyabavusa ebusuku futhi singicela ukukhuleka. Avuka ukukhuleka manje ngoba ukukhulekela kusho ukuthi nibantu bakhe, ningaphansi kwakhe, and ngaphandle kwakhe angeke nikhone ukwenza lokhu. Kanti cha, sinjalo inkinga yila mavesi.
uba ngiveza ngoba ngikubonile kukhona kuvelile lapha. Yazi ukuthi la ku-chapter 2 kunenye iphethini engiyifundile kuwo wonke lama 7 churches. Kunephethini engiyifundile uthi phezulu athi write to the angel of the house, the angel of the house or the angel of the church. Angel of the church ukhuluma ngumfundisi or abafundisi bakulelo bantu. Bese uzobuya athi ukhuluma mina lo onenkinga ngaphakathi. Kwelinye isonto athi ukhuluma mina indodana kaNkulunkulu. Kusho ukuthi ubonisa the power or the authority anayo. So okusho wona ukuthi singabafundisi angisho mina ngithanda ugcotshwa wami. Ngicela ukuthi-ke abafundisi bangaxabani nami bayakwata ngiyazi manje lo sobani uzovela ngathi nguloya babani khona lo baba kwavela ku-TikTok lo udumile wani lo umazi ya sengathi ningangithathi njengobrother Enigma wacishe wabulawa and funa lama message bekawaphethe veka kuya kuNkulunkulu asazi, but don't underestimate into ekuthiwa kuya kuNkulunkulu ngoba nami ngizosho because ngithole ezwini, but wena if ubona ngathi mina lento engikhulumayo ngikhulumisa igrudge kuwe cha this time ke akusinjalo mangabe mina nawe siyalwa ngibeka isandla phezu kwesinye ngithi ake sangeleni izwi kaNkulunkulu njengoba linjalo bese siyakhuzela ngoba uNkulunkulu ufuna ukusibuyisa, ufuna ukusikhuza. Into engiyifundile la ukuthi akabandlululi umuntu and kulawo amaphethini layo bese athi uthi the angel of the church wathi wakhulumisa nge-authority wathi usho mina indodana kaNkulunkulu or usho mina owanifelayo. Yes. And then bese uzothi kukhona-ke engingakuthandi ukwenzayo. It's a phethini kuwo wonke lama soul. Yes. Bese kuba khona la athi okuhle okwenzayo yilo. So okusho kona ukuthi is not picking on anyone but uzama ukubuyisa wonke umuntu. Asikhuleke babegameni likaJesu waseNazaretha. Father God, we stand in the gap. We are here before your throne namhlanje. Nkosi yamakhosi Baba, angizimelana la kodwa Baba ngizorepresenta wena. Baba angizange ngesicamtho sami la kodwa ngize ngezwi lakho. Baba usazokhuza ngicela Nkosi yami ukuthi vula Baba izindlebe ezingezwa. Vula amehlo angaboni in the spiritual realm. Ngicela Nkosi yami ukuthi Baba the advices that you are giving unto us. Ngicela Nkosi yamakhosi ukuthi Baba asiwasebenzise sonke. Baba ngiyakhuleka ukuthi Baba sengathi abafundisi bonke Nkosi yami in the universe la ekuzofika khona le message ayifike bese iyahlukanisa Nkosi yamakhosi ihlukanisa abangabakho nalabengekona abakho. Siyacela ke Nkosi ukuthi Baba ngale mlayezo wanamhlanje senze Nkosi yami ukuthi siyakhula ukukwazini wena. Sinciphe Nkosi yamakhosi bese wena uyaphakama ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba sicela